Mateyu 1 chapter 1 NgokukaMateyu wokuqala, incwadi yokuzalwa kukaJesu Kristu, indodana kaDavide, indodana ka-Abrahama. U-Abrahama wazala u-Isaka, u-Isaka wazala uJakobe, uJakobe wazala uJuda nabafowabo. UJuda wazala uForesi noZara kuThamari. UFaresi wazala u-Esromu, u-Esromu wazala u-Aramu, u-Aramu wazala u-Aminadaba, u-Aminadaba wazala uNasoni, uNasoni wazala uSalimoni, uSalimoni wazala uBowasi kuRakhabi, uBowasi wazala u-Obhede kuRuthi, u-Obhede wazala uJesayi, uJesayi wazala uDavide inkosi, uDavide wazala uSolomoni kumka-Uriya, uSolomoni wazala uRobhawamu, uRobhawamu wazala u-Abhiya, u-Abhiya wazala u-Asafa, Asafa wazala uJosafathi, uJosafathi wazala uJoramu, uJoramu wazala u-Oziya, u-Oziya wazala uJothamu, uJothamu wazala u-Akazi, u-Akazi wazala uHezekiya, uHezekiya wazala uManase, uManase wazala u-Amoni, u-Amoni wazala uJosiya, uJosiya wazala uJekoniya nabafowabo ngesikhathi sokuthunjelwa eBhabhiloni. Kwathi emva kokuthunjelwa eBhabhiloni, uJekoniya wazala uSalatiyeli, uSalatiyeli wazala uZorobhabeli, uZorobhabeli wazala u-Abhiyudi, u-Abhiyudi wazala Eliyakhimi, Eliyakhimi wazala u-Azori, u-Azori wazala uSadoki, uSadoki wazala u-Akimi, u-Akimi wazala u-Eliyudi, u-Eliyudi wazala u-Eleyazari, u-Eleyazari wazala uMathani, uMathani wazala uJakobe, uJakobe wazala uJosefa, indodana kaMariya, azalwa nguye uJesu othiwa uKristu. Zinjalo-ke izizukulwane zonke ezisukela ku-Abrahamu ziye kuDavide, ziyizizukulwane eziyi-14 nezisukela kuDavide ziye ekuthunjelweni eBhabhiloni, ziyizizukulwane eziyi-14 nezisizukulwane ekuthunjelweni eBhabhiloni ziye kuKristu, ziyizizukulwane eziyi-14. Ukuzalwa kukaJesu Kristu kwabanje, unina uMariya esemiselwe uJosefa bengakahlangani, wafunyanwa ekhulelwe ngokoMoya oNgcwele. Kepha uJosefa indodana yakhe engumuntu olungileyo, engathandi kumthela ihlazo, wayefuna ukumlahla ngasese. Esazindla ngalokho, bheka, ingelosi yeNkosi yabonakala kuye ngephupho, ithi, Josefa, ndodana kaDavide, ungesabi ukumthatha uMariya umkakho, ngokuba lokho ukukhulelweyo kunguMoya oNgcwele. Uzakuzala indodana, uyiqambe igama lokuthi uJesu, ngokuba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Lokhu konke kwenzeka ukuba kugcwaliseke okwakukhulunywa yiNkosi ngomprofethi ukuthi, bheka, intombi iyakukhulelwa, izale indodana, bayakuyiqamba igama lokuthi u-Immanueli, okungukuthi, ngokuhunyushwa uNkulunkulu unathi. UJosefa esevukile ebuthongweni wenze njengalokhu imiyalile ingelosi yeNkosi, wamthatha umkakhe, akaze aya kuye, waze wazibula ngendodana, wayiqamba igama lokuthi uJesu. Mateyu 2 chapter 1 NgokukaMateyu wesibili, uJesu esezelwe eBhethlehema laseJudiya emihleni kaHerode inkosi, bheka, kwafika izazi eJerusalema zivela empumalanga zithi, uphi lo ozelwe yinkosi yabaJuda na? Ngokuba sibonile inkanyezi yakhe kwale mpumalanga.
size ukukhuleka kuye. uHerodi inkosi esekuzwile lokho wakhathazeka neJerusalema lonke kanye naye. Wabutha bonke abapristi abakhulu nababhali besizwe, wabuza kubo ukuthi uKristu uza kuzalelwaphi. Bathi kuye, eBhetlehema laseJudiya, ngokuba kulotshiwe kanjalo ngumprofethi ukuthi, nawe Bhetlehema lizwe lakwaJuda, kawusiye omncane nakunye kubabusi bakwaJuda, ngokuba kuya kuvela kuwe umbusi oyakulusa isizwe sami u-Israyeli. Khona uHerodi ezibizile izazi ngasese, wabuzisisa kuzo isikhathi inkanyezi ibonakala ngaso. Wazithuma eBhetlehema wathi, hambani nibuzisise ngomntwana, kuyakuthi nxa nimfumene ningitshele ukuba nami ngiye ngikhuleke kuye. Seziyizwile inkosi, zamuka, bheka inkanyezi eziyibona kwelasempumalanga yahamba phambi kwazo, yaze yafika yema phezu kwalapho umntwana ekhona. Zathi kuyibona inkanyezi zathokoza ngokuthokoza okukhulu kakhulu. Zase zingena endlini, zabona umntwana noMariya unina, zawa phansi zakhuleka kuye. Zavula amagugu azo, zamkhunga ngezipho, igolide namakha nenhlaka. Kwathi ziyaliwe nguNkulunkulu ngephupho ukuba zingabuyeli kuHerode, zabuyela ezweni lakubo ngenye indlela. Sezimukile, bheka, ingelosi yenkosi yabonakala kuJosefa ngephupho ithi, vuka uthabathe umntwana nonina ubaleke eGibhithe uhlale khona, ngize ngikutshele ngokuba uHerodi uza kumfuna umntwana ukuba ambhubhise. Wavuka-ke wathabatha umntwana nonina ebusuku, wamuka waya eGibhithe. Wahlala khona waze wafa uHerodi, ukuze kugcwaliseke okwakukhulunywa yinkosi ngumprofethi ukuthi, ngayibiza indodana yami iphume eGibhithe. Khona uHerode sebonile ukuthi izazi zimphambile, wathukuthela kakhulu, wathumela wabulala bonke abantwana besilisa baseBhetlehema nasendaweni yonke yangakhona, abaminyaka 2 ngaphansi, njengesikhathi abesibuzisisile kuzo izazi. Khona kwagcwaliseka okwakhulunywa ngoJeremiya umprofethi ukuthi, kwezwakala izwi eRama ukukhala nokulila okukhulu, uRakheli ekhalela abantwana bakhe, engavumi ukududuzwa ngokuba abasekho. Kepha uHerode esefile, bheka, ingelosi yenkosi yabonakala ngephupho kuJosefa eGibhithe yathi, vuka uthabathe umntwana nonina uye ezweni lakwa-Israyeli, ngokuba sebefile ababezingela ukuphila komntwana. Wasuka-ke wathabatha umntwana nonina, wafika ezweni lakwa-Israyeli. Kepha ezwa ukuthi sekubusa u-Akhalewu eJudiya esikhundleni sikaHerodi uyise, wasaba ukuya khona. Eseyalile nguNkulunkulu ngephupho, womuka waya kwelaseGibhithe, wafike wakha emzini othiwa iNazaretha, ukuba kugcwaliseke okwakukhulunywa ngabaprofethi ukuthi uyakubizwa ngokuthi umNazaretha. Matewu 3, chapter 1. NgokukaMatewu wesithathu, ngaleyo mihla kwavela uJohane uMbhapathizi emshumayela ehlane laseJudiya ethi, phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele. Ngokuba nguye akhuluma ngaye umprofethi u-Isaya ethi, izwi lomemezayo ehlane lithi, lungisani indlela yenkosi, nenze imikhondo yayo iqonde. Yena uJohane wayenengubo yoboya bekameli
noqhotho kwesikhumba okhalweni lwakhe. Ukudla kwakhe kwakuyizinkumbi nezinyosi zasendle. Khona kwaphuma kuye iJerusalema noJudiya lonke, nezwe lonke laseJordani babhaphathiswa nguye emfuleni iJordani bevuma izono zabo. Kepha kwathi ebona abaningi kubaFarisi nabaSadusi beza embhaphathisweni, wathi kubo, "Nzalo yezinyoka, ngubani onibonise ukubalekela intukuthelo ezayo na? Ngakho vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Ningacabangi ukuba ningasho phakathi kwenu ukuthi, sinobaba u-Abrahama, ngokuba ngithi kini, uNkulunkulu akamvuseli u-Abrahama abantwana kulawa matshe. Izembe selibekiwe empandeni yemithi. Ngakho yonke imithi engatheli izithelo ezinhle iyanqunywa iphonswe emlilweni. Mina nginibhaphathise ngamanzi kube ngokuphenduka, kepha yena oza emva kwami unamandla kunami engafanele ukuthwala izicathulo zakhe. Yena uzakunibhaphathisa ngoMoya oNgcwele nangomlilo. Ombenge yakhe yokwela isendleleni sakhe. Uzakushanelisisa izibuya sakhe, abuthele amabele enqolobaneni yakhe, kepha amakhoba uzakuwashisa ngomlilo ongacimekiyo." Khona uJesu evela eGalile wafika kuJohane eJordani ukuba azabhaphathisa nguye. Kepha uJohane wamalela wathi, "Yimi engiswela ukubhaphathisa nguwe, wena uza kimi na?" UJesu waphendula wathi kuye, "Vuma kulokhu, ngokuba kusifanele ukugcwalisa kanjalo kulunga konke." Khona wayesemvumela. UJesu esebhaphathiziwe wakhuphuka masinyane emanzini. Bheka, izulu lavuleka, wabona uMoya kaNkulunkulu ehla njengejuba, eza phezu kwakhe. Bheka, kwavela izwi ezulwini lithi, "Lo uyindodana yami ethandekayo engithokozile ngayo."